Sanibonani bazalwane ntambama. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngama-changes in life, changes in seasons, changes empilweni yomuntu, mhlawumbe ushintsho emphakathini, ushintsho emhlabeni nje wona general. Emhlabeni kunenkathi labathi khona it's change of seasons, kungena ubusika kuphuma ihlobo, kuphuma ihlobo kuntwasahlobo, kanjalo kanjalo. Nasemathimini ebhola abalandela ibhola noma nje ngithi kuma sports but nje ebholeni ngokukhethekile phecelezi, kunesikhathi lapho iqembu lime khona eziqembu ngegama lalo, angeke ngawabiza amaqembu ngamagama. Uma ngabe kwenzeka kufika isikhathi noma kuphela isizini, kuba khona izinto eziyowinwa iqembu elenze kahle, kube khona izinto eziyosuka noma kube khona abantu abayohamba eqembini noma ngabe belenza kahle lelo qembu. Nasempilweni ke kuye sifike leso sikhathi. Angithi makuzongena ihlobo, kunohlobo lwezitshalo olufayo, uma ngabe kuzongena ubusika kunohlobo lwezitshalo ezifayo, uma ngabe kanjalo kanjalo kube khona futhi nezivukayo. Ngifuna ukuthi kuwe ntambama kungolesihlanu nasempilweni yakho ziyafika leso sikhathi. Kwesifunde nabo isikolo, siphuma emakhaya ahlukahlukene, kuye kufike isikhathi se-lunch break, sonke sisesikolweni. Uma ngabe kufika isikhathi se-lunch break kumele sihambe siyodla i-lunch. Abanye bayahamba baye emakhaya abaseduze nesikolo. Kuyenzeka-ke uphume ekhaya noma uphume esikolweni uye ekhaya wazi kahle ukuthi akukho ukudla ekhaya, ushiye vele ukudla kungekho ekhaya, ubuyela khona futhi ekhaya ukudla akukho. Kodwa ngoba isikhathi se-lunch break and uyazi ukuthi kumele uyodla ekhaya, uyahamba uye ekhaya uyofuna ukudla. So ngifuna ukuthi la ubekwe khona noma la ume khona namhlanje, ngidecide ukuthi ngenze le live video mhlawumbe ngike ngikhulume ngomlomo ukuthi uNkulunkulu la ekubeke khona akafuni ukuthi ushintshe wena, noma ngafika ama-seasons ashintshayo mihla neminyaka empilweni. Sizalwe ama-season avela ashintsha, sikhula nje ayashintsha ama-season, kodwa lokho akwenzi ukuthi thina bese sithi asifuni ukuphila emhlabeni because ama-seasons ayashintsha. Angeke ukuthi uma ngabe la eSouth Africa, uma ngabe kuzongena ubusika ufuna ukuhamba uye eAmerica, maybe eAmerica kuzobe kusehlobo. So ngifuna ukuthi la uhleli khona, la ubekwe khona uNkulunkulu, shola izinto zakhe lapho esizokufica khona. Ungafuni ukusuka la ubekwe khona uNkulunkulu ngenxa yesimo esindlulayo, ngenxa yokushintsha kwezinto empilweni yakho. Siyakhula, sizalwe singenazintshebe, namhlanje sizinezintshebe. Sikhula nje asifani namakhaya esikhulela kuwo, futhi sikhule isimo esakhulela kuso asifani nesanamhlanje. So ngifuna ukuthi kuwe, uma ngabe iqembu lebhola likhona, isizini iphela, isizini ishintsha, kuba nabantu abayoshintshwa eqembini, kodwa iqembu lichubeka lihlale la ihleli khona. So nawe la ukhona manje, hlala, noma ngabe izikhathi akusizo zalezinto wena oyifunayo, vela akusizo thina izinto esiyoyithola ngoba sizifuna, kodwa siyothola izinto ngoba sekuyisikhathi esifanele ukuthi uNkulunkulu asinikeze zona. So remain where you are. uNkulunkulu wethu uthi be still, I am your God. Noma ngabe sihamba egodini ethunzi lokufa, uthe singasabi lutho ngokuba yena unathi. So ntambama ngifuna ukumtshela ukuthi no matter how hard it is in your life, noma ngabe kunzima kangakanani, noma ngabe akuhambeki, noma ngabe sebahambe bangakanani ekhaya, but for the fact ukuthi kusele wena, kukhona okuhle uNkulunkulu anakho ngawe. La ukhona, hlala. Ungafuni ukususwa isimo sendawo, ungafuni ukususwa isimo sasekhaya uthi cha mina ekhaya lakithi siyahlupheka, sengifuna ukuthi ngisuke la ike ngendawana thizeni mhlawumbe khona kuphileka ngcono. Abaphila ngcono kuleyo ndawo ba-understand ukuthi there will be the time la izinto ziyoshintsha khona, kodwa thina njengoba sabekwa la noma njengoba sila, yingoba kukhona nokwethu okuyokwenzeka. Uma ngabe-ke kuphela iy'tshalo zasebusika, kuba ney'tshalo zasehlobo. Uma kuphela iy'tshalo zasehlobo, kuba ney'tshalo zasebusika. Bengifuna ukuthi kuwe namhlanje bengathi eqondweni yakho ungakufaka ukuthi okwenzeka namhlanje okwasebusika, kodwa liyeza ihlobo
noma buye kuyofika enye isizini lapho kuyoguquka khona izinto ezikimi bese nginikezwa izinto lezi bengivele ngizilindele la kodwa engikhona. Sihambile-ke sesemazweni ahlukene ngenxa yokufuna impilo, kodwa siyazi lapho esisuka khona. Asidideki nje mangathiwa ubuyaphi, ngiyabatshela cha mina ngibuya eMpumalanga esabelweni, ekhaya la ngakhula khona ngiyazi. Angeke ngaguqulwa ukuthi sengihlala iminyaka engakanani eGoli, sengihlala iminyaka engakanani eBethlehem, sengihlala iminyaka engakanani kuphi lapho usuke uhleli khona, kodwa la sibekwe khona uNkulunkulu ngaleso sikhathi ilapho uNkulunkulu asidinga khona. Entambama, there will be the time of changes in your life, but ungasuki la ubekwe khona uNkulunkulu. Alime ithemba kwabengenalo ithemba. Nomunye oseduze kwakho ohlezi akhala athi solokhu ngaba la mina yimi nje ngihlezi ngikhala, yimi ngihlezi ngakutholi. Mtshele ukuthi inkathi ziyashintsha njengoNkulunkulu wethu yena yedwa nguye yedwa ongashintsha. Uma ngabe kushintsha kona naye kukhona okunye akushintshayo ngathi ezimpilweni. Amen.